Sinibingelele nina besilo indaba ze1KZNTV nifundele uphilani wakagcebekhulu. Ake sibheke okuyizona ehamba phambili. Kutholwe Isidumbu Esobemuke Nomfula. Kwethulwe Ushintsho KUMABONAKUDE. Kanti owetheku ulalela izimvo zomphakathi. Nazi indaba ze1KZNTV sanibonani. Sitholakale ngemuva kweinsuku ezimbili sintanta edamini Isidumbu sowesifazane omuke Nomfula ngesikhathi kezama ukuwela ngemoto yakhe emfuleni ngolwesithathu kusihlwa. Okhulumela kumndeni uthi umphakathi wazama ukudonsa imoto ngentambo exhunywe kwenye imoto, kepha yonke leyo mzamo yangaphumelela njengoba kumfula wawusungenisa. Isidumbu ke sitholakala namhlanje emini edamini laseHenley emgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Yilona idamu iHenley Dam lapho kutholakala khona Isidumbu sikaza sembongcobo emgungundlovu. Ungcobo akabangesafika kwakhe njengoba umndeni uthe wayesebuka sekungaphesheya, kepha umfula wamgugula wahamba naye. Kubikwa ukuthi wayebuya kwaNongoma lapho efundisa khona eTvet College kwazise izikole ziyavalwa. Umshana wakhe uNombuyiselo Mahlaba uthe imizamo yonke yokumhlenga ayiphumelelanga. Kulesithathu ntambama ebusuku si receive call ukuthi umalumekazi wami ubezama ukuwela la, kwafika amanzi ngendlela bechaza ngayo bathi belinganithi la, bathi benethe endaweni ezingenhla, so afika amanzi esenepower esekuthiwa umfula ubusungenisa, kanti yena uzongena ngalesikhathi umfula ungenisa ngoba abaphambilini bathe bebewela kungenankinga. Ungene ngalesikhathi umfula ungenisa ke kwasho ukuthi sekuse ngoba beku past 7 bathi bazama ukumsiza babophela imoto yakhe, bethi bazama ukuyibophela kwenye eyiveni, kwasho ukuthi asefike ngamandla amanzi aduduleka nemoto yahamba naye konke. Elinye ilungu lomndeni lithe kubakhulile ukutholakala kwesidumbu sikaNgcobo ngoba sebezokwazi ukuqala amalungiselelo. Ukutholakala kwesidumbu kusinika irelief enkulu. Sizizwa kubhlungu, yebo kubhlungu kakhulu, kodwa bekuzoba kubhlungu kakhulu ngoba besingasithola isidumbu. Asazi ngoba besothathana senze njani, besohlala sibhlungu nje isikhathi eside, kodwa ukutholakala kwesidumbu kusenza sikwazi ukuthi yebo samukele, kwenza sikwazi ukwamukela ukuthi yebo kwenzekile, sizodlula kulesi simo uma amalungiselelo wonke enziwa uzobe enziwa umuntu ekhona, sazi ukuthi ukhona sizombeka kuphi. Ilungu lomphakathi lona lithe umfula bawela kuwona zonke izinsuku yize uyingozi. Nami ngomunye wabantu abawela lapha kuleya mfula insuku zonke. Iyona ndlela esinayo uma siwela sihamba sethawini seIdindeli, indlela yokuphuma nje la eHenley Dam iyona ndlela esinayo lapha, ayikho enye. Leya mfula unyaka nonyaka kuhlezi kunesigameke senzakalayo. Bayamuka abantu kuleya mfula, sasithenjisiwe ukuthi sokwakhelwa ibridge. Ngikhumbula ngo2013 kwakukaphuma ephepheni kuphuma iplan yokuthi kuzoba nebridge la eHenley, kodwa kuze kubi manje asikaze sithole ibridge. Uma sithi siyabuza siyalandelela kuthiwa sikwibudget ya 2030, kodwa le ndawo saqala ukuhlala la, mina ngafika ngo2012, yaqala ukudevelopa ngo2010, kusho ukuthi u20 years bathi asiyibonele akufofayo akumuko omukayo, ayikho into eyenzakalayo, ayikho into esithenjiswa yona, kwathiwa nje asilinda 2030. Kanti ke sekube khona abantu abaningi abamuke emfuleni esifundazweni iKwaZulu-Natal. Nondunankulu esifundazwe naye uSihle Zikalala wamemezela ngesikhathi ethula inkulumo yakhe ebhekise kwisifundazwe ukuthi basohlelweni lokulungisa wonke amabhuloho ahambela phansi. Kepha ke lesi sigameko lesi esenzekile eHenley Dam alikho lona ibhuloho, abantu bawela emfuleni uqobo lwawo kuyabonakala amatshe phansi. Ayanda Dube wezindaba ze1KZNTV ngibika ngiseHenley Dam emgungundlovu.
Ungqongqoshe omnyango wezokuxhumana nezobuchwepheshe kuleli uKhumbutso wethule ngokusemthethweni ukuqaliswa kokufaka kohlelo lwesimanje olubizwa nge-analog transmitters nokuwuhlelo lokuqeda nya ngomabonakude bohlobo lwakudala. Lokhu kuza ngemuva kobumengamelwa kuleli amemezela kwinkulumo ebheke esezweni ngonyaka owedlule uthi kumele kuthi ke qambe kushaya ukuphela kwenyanga ephezulu lolu hlobo lungabe lusasebenza nhlobo kuleli. Sekuzoba umlando ukuthi kuke kwaba nomabonakude abafilizayo kuleli. Lokhu kuza ngemuva kokuba ungqongqoshe womnyango wezokuxhumana nezobuchwepheshe kuleli esemkankasweni wokuqeda nya ngalolu hlobo lwesithombe esibonakala komabonakude kwaziseke selusemume usuku lomnqamla juqu wokuqeda nya nge-analog transmitters. Sila because kune analog switch off date yegazetwa nguMinister we-Communications and Digital Technologies mhla ka 31st of March 2022 sesiyacisha i-analog television siya fully digital in the country. Kufanele kuchange ama-TV but uhulumeni akanayo imali ukuthenga i-TV for umuntu wonke, so uhulumeni uthenge ama-set top box i-decode but bayibiza i-set top box, angazi weba bayibiza i-set top box i-decode nama areas of adingeka for umuntu athole i-signal e-right. Kune umehluko ku-picture, quality ye-picture ethombe niyibona ku-television ubene high definition, even a standard definition yakhona ihlukile, but the old TV yanetha or yasnow, the new TV is as clear as the sky. Lolu hlelo lwamenyezelwa umengameli enkulumeni eyabibhekisa ezweni ngonyaka owedlule ngenhloso yokubhekelela leyo mndeni engathathi intweni. Umluleki inzinzwa ohlala ehostel eGleblands eThekwini nongomunye ke wabahlomlile namuhla ngesikhathi ke ungqongqoshe ehlola ukuthi sekanjwe ibanga elingakanani nalolu hlelo esifundazweni uthi ke bazizwa behloniphekile. Elithuba linqabile kudala sisokola ama-TV etebheda besikhalela ukuba nawo amadishi qha ngoba ke amathuba omsebenzi asisebenzi asikwazi ukuba sikwazi basifake idishi, so ke ngoku ndilibuyela kakhulu elithuba no umuntu sezoba ne-clear view ngoku sesizokwazi nokubukela indaba 24/7 sibukela ibhola phakathi neveki sentsho like andaba ndingathini ndiphela amagama ngoba nyani besisokola i-TV ezinedishi ezingomakhelwane bezisokolisa ama-TV ethu engadlali kakuhle. Sikhalela nathi uba sibe nazo idishi kodwa singenawo amandla ngenxa yentoba asisebenzi. Isifundazwe KwaZulu-Natal sibalwa nalezo ezisasilele emuva nakuba ke iningi labantu selikubhaliseleke lolu hlelo. Okugqame kakhulu ngalo ukuthi ke lunezinhlelo zezemfundo okuhloswe ngakho ke ukuba zilekelela abafundi kwazise ukhuvethe luyiphazamisile kakhulu imfundo yabo. Kunabanye abadingi nama-set top box or ama-decoder nama-aerial abadingi because bathole baphethe into ebizwayo IDTV or digital television nama-smart television. Sine list yothi aphi ama-televisions we-digital or IDTV. If unayo wena ufana usete kuphela uthi menus autos tune utune ngo-remote control yakho utune ngo-sighting because mane anama-digital tuners inside. Sikhwelezela nabantu bathi hamba ne-post office yenu niyo-applya or nisebenzise STB registrations.gov.za nama-phone wenu we-R100 babiza ama-feature phone akwazi u-apply and if free awukhokhi lutho. If ungafuni uye-post office mfana usebenzise ifoni yakho u-apply STB registrations.gov.za. If unga-applyanga and sila today sicela u-apply, even if after siqishile after ngo-1st April or nini sicela uyo-apply, but after a while sifane stop u-apply ama-applications because angithi ngeke ibe on forever. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umasipala wethu uyaqhubeka nezinhlelo zawo zokuhambela amalokishi ahlukene ngenhloso yokuzwa inkinga ezithinta amalungu omphakathi. Izolo ke lo masipala uhambeleke eClermont umphakathi wakhona ukhale kakhulu ngobugebengu obudlangile kanjalo nezinkinga zezindlu zangasese, kanti namhlanje umphakathi waseManumoria wona ukhalaze kakhulu ngamapayipi amanzi avuzayo. Ukuvuza kwamanzi, izitamkoko nokushoda kwezindlu yizona zinto esigqame kakhulu ekutheni izilungiswe ngomasipala iTheku njengoba uhambela imiphakathi ukulalela izikhalo zawo. Ekhuluma umeya uthi amathimba engqalazinda
kumanje amatasa alungisa amanzi avuzayo agcwele imigwaqo. Sise Ward 110 eManmoria siye nasempathi seMalaka nakhona siyobheka nje inkinga ezibhekene nomphakathi. Ezinye zalezo inkinga zifaka amanzi nje avuzayo emgwaqweni efanele siyisolve manje. Imigwaqo yethu idlekile ngenxa amanzi angakontrolwa avuzayo, so ama teams ethu aqalile asebenza azoqhubeka futhi nangomsombuluko kuleli sonto elizayo ukuthi afanalize zonke lezi zinto nokucleana nje ama storm water systems ethu avuleke akwazi amanzi ukungena kahle ayongena kulezo indawo efanele angene kuzona. Uward 110 eThekwini okuyindawo eseManmoria umphakathi khona ukhala ngokungabi nawo umtholampilo njengoba bethi kuze kubaphoqa ukuthi baye kude uma begula. Izindlu zokuhlala nazo ayisalanga ngaphandle njengoba namuhla umasipala kade uhambele kule ndawo. Sikhulumisene nomnyango wethu wezempilo ukuthi awulethe ama mobile services bezothola abantu ukuthi bene access kwi primary healthcare, kodwa futhi sisalungisa lokho sibheke ngoba siyazi ukwakhiwa kwama clinic into enzima kumnyango wezempilo ukuthi ukusondelana kweindawo kwenza kube ngagcini bakhe clinic indawo nendawo kodwa kube ne radius abayisebenzisayo yokuthi clinic ingakhiwa kuleyo ndawo le. So sizoxhumana ke nalemnyango kahulumeni esifundazwe ukubheka lezo zinto ukuthi singabambisana kanjani nabo. Lo masipala uthi mavikini ezayo uzohambela elokishini laseMlazi namaphethelo bese uhlala phansi ubone ukuthi kuleminyaka emihlane ezayo ingasizela kanjani lemphakathi. Ukushona enzansi sizwe lapha kuthiwa kunepipe sekuphele iminyaka e11 lingaphuma amanzi. Abantu baseMlazi banenkinga nodaba lamanzi sifuna ukuqala sisondelane nokushona enzansi bomfume kuneyinkinga elweyivele sifuna ukuya khona siqale sisondelane. Kunanemizi esizizwile ukuthi ishona phansi iyazeka ngoba imihlaba yakhiwe kuyona ayimihle kahle sifuna ukusondela so sizoya eSouth ngesonto not leli lizayo ngoba lizayo siyabuya siza la kodwa kulela sifuna ukuhamba sishona eSouth siyobheka ukuthi ngabe kwenzakalani uma sishona enzansi koMlazi nabo makhotha isona indawo sesosona lapho. Ngude bokhosibisi eThekwini. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV kanti nazi indaba okuyizona ihamba phambili. Kutholwe Isidumbu Esobemuke Nomfula Kwethulwe Ushintsho KUMABONAKUDE kanti oweTheku ulalela izimvo zomphakathi. uSteven Zama wenhlangano elwela abantu abangabone emehlweni eyaziwa ngenawe ezisize kwaMbonambe enyakatho nelikaMthaniya uthi selokhela kuleli langena ngaphansi kahulumeni wentando yeningi kodwa bona njengabantu abangabone emehlweni basazizwa beshiywa ngaphandle kuhle kwenyongo yenyathi. Uthi kabahlomule ngalutho njengoba bengatholi ngisho izindlu zomxhaso kahulumeni futhi kababandakanya uma ngabe kukhishwa amathenda komasipala okanye kweminyango kahulumeni ekubene benawo amabhizinisi. Intatheli yeziko lezindaba le1KZNTV uThabani Maphumulo xokusane kabanzi naye umfokanzama ukuthola kabanzi ngezikhalo zabo. Ngikubingelele embukelweni KZN-TV ohlelweni lethu olukhethekile igama nguThabani Maphumulo. Namhlanje sinaze sihambele sethu ubaba uSteven Zama osuka ngaphansi kwenhlangano yabakhubazekile ngaphansi komasipala umfolozi nokuyena ubhekelele kakhulu izinto ezithinta amalungelo abantu abakhubazekile ukuthi ngabe banakekelwa yini bazithola nezinsiza ezifanayo nabo bonke abantu abakhele elase South Africa. Somukele baba uNzama. Yebo msakazi. Baba uNzama usuka ngaphansi komasipala umfolozi lapha nenhlangano mhlawumbe ungasichazela kabanzi ngenhlangano yena enayo lapha yabantu abakhubazekile. Mhlawumbe inhlangano yabantu abakhubazekile yasunguleka cishe mhlawumbe emva ka1994. Iya ngokuthi kwigaba mhlawumbe 5 years qala ukukhetha ubuholo obusha njalo after 5 years njengokuma nje ukukhethwa komasipala so nayo ifola kanjalo after 5 years iyaphela i-term njengoba kade kuvotwa nje ngo2022 nayo izoqala phambili mase kwenziwa inhlelo iphinde futhi ikhethwe kabusha. Inhlangano le esayibona ukuthi ukusala emva abantu abakhubazekile benganakekelwe noma beshiya ngaphandle sathi cha asiyikhulumele singabantu abakhubazekile ngoba bayasikhohlwa nabangena ezikhundleni ngoba mase kufanele belethe intuthuko emphakathini lapha emawadini abantu abakhubazekile ababakhumbuli. Ingakho ke sasinxusa uhulumeni ukuthi uma kukhandwa inhlaka zamakomiti
abantu abakhubazekile abangamele umuntu ongakhubazekile. Uma kukhandwa mhlambe ikhundla bedeployana lapha nenhlangano ayikhumbule phela ukuthi abantu abakhubazekile abangashiwa ngaphandle ngoba uma kuvotwa abantu abakhubazekile babalanda endlini ngeyimoto behambe beyikhungweni govotwa. Kodwa mase kufanele ukuthi nabo bethole imhlomulo uhulumeni noma ngabe uhulumeni wayiphi party osuke ephethe ngaleso sikhathi bayabakhohlwa abantu abakhubazekile. Ngakho sithi mhlawumbe siyakhuleka kuNdunankulu weprovince yaKwaZulu-Natal ukuthi akashaya isithwebhu lapha koNgqongqoshe ukuthi yonke intuthuko mayiza komasipala ayingahambi intuthuko kodwa ibashiye eceleni abantu abakhubazekile ngoba nathi singabantu njengoba kuyinyanga nje yamalungelo nathi siyadinga ukuthi ilungelo lethu njengabantu esiphilayo ukuze nathi sikwazi ukuthi emakhanda abantu abaphilayo uma besemakhanda bakhandele impheme njengoba kunezindlu zomxhaso. Thola ukuthi khanda izindlu zomxhaso ewodwani nje zikhona izindlu ezikhandwe ngonyaka odlule ziwu300 kodwa thothi akhona eyodwa nje masingasuka manje siye ewodwani kwaSokhulu akhona eyodwa nje ekhona. Uxolo ukuphulula nje babunzama ukubheka eminyakeni emihlanu le enisuka kuyona nje manje mhlambe ukusebenzisana nomasipala bekunjani iziphi izinto enikwazile ukuthi nisithole ezinhlangano yabantu abakhubazekile abakhona ngaphansi koMfoloza? Mhlambe engakuqinisekisa kulo 5 years into ebesikwazi ukuyiphusha noma sifaka izicelo ezifuna umphakathi okhubazekile ukuthi mhlambe makwenzeka isibhedlela saseNgwelezane sihluleke ukuthi umuntu mayiphuma esibhedlela ekhubazekile bengakwazi ukuthi aphume ne-wheelchair besikwazi ukuthi mhlambe umuntu afake isicelo kumanager yaseMfolozi namanje ngenhlahla leyo manager khona ubaba uGamede sifaka isicelo approve nekhansela yakhe ikwazi ukuthengela abantu abakhubazekile ama-wheelchair. So bakhona abantu abahlomlile koDondotha Ward 9 bakhona futhi abantu abahlomlile ko-Ward 11 lapha eCinci bakhona futhi kwaSokhulu abahlomlile abantu ebebekwazi ukuthi bethole insiza kuhamba njengomuntu okhubazekile ngoba umuntu okhubazekile wehlelwa isithunzi uma kufanele angabe uyahamba emtholampilo eqhutshwa ngebhala kulo hulumeni ke wentando yeningi oka-94 akumele kube khona umuntu osaqhutshwa ngebhala unokubele kube khona umuntu osaqubulwa mhlawumbe ngengubo noma ngeyikhumba. Kumele ukuthi wonke umuntu isithunzi sakhe sihlonipheke njengokusho komthethosisekelo. Mhlawumbe ukubhekela inamba yabantu abasuka ngaphansi kwayo lenhlangano bangaphi nanokuthi uyamention indaba yokuthi nikwazile ukuthola lokho kufana nama-wheelchairs okunye ikuphi mhlawumbe ebenikufisa ukuthola andomasipala futhi ungabhekile umasipala kuphela siyazi ukuthi nezinye inhlaka kahulumeni zikhona engaphezulu kwamasipala. Nomfethu into esiyifisayo ukuthi uma umasipala nje ake ngenze isibonelo siyazi ukuthi eMfolozi amawata u18 ukuthi mhlambe ongenani kwi-project noma ngabe i-project efikayo elethwa uhulumeni sifisa thina ukuthi abantu abakhubazekile nabo belibambe iqhaza ngoba bakhona abantu abakhubazekile cishe inamba mangase ngikutshele amawadi kusukela amawadi u13 eMfolozi akhuphuka abawu15 akhuphuka abawu17 njengamanje u18. So njengomhlali waseMfolozi engiqonda kangcono uMfolozi ama numbers abantu abakhubazekile lapha eMfolozi ngababeka lapha cishe ko500 ngoba bayazalwa abanye bekhubazekile abanye balimala engozini zezimoto. So mina nje uqobo ngazalwa nje ngibona kodwa angisaboni manje. So ingakho ngithi ukulwela amalungelo ukuthi umuntu okhubazekile ngoba nalapha emakhaya uhulumeni umnyango lo wezokuthuthukiswa owezenhlala kahle kumele ukuthi uvisite emakhaya ngoba abantu abakhubazekile bahlukumezekile emakhaya kube ngathi uhulumeni akabakhumbuli bakhumbula amakuthiwa kuyavota. Cha, uhulumeni nathi akasiphathe njengawonke umuntu ayiqhenye ukuthi uhulumeni ongabandlululi. Nathi mhlawumbe makufika lesikhathi khona abantu abakhubazekile bengena emkhakheni wamabhizinisi uhulumeni abalekele kuze kunciphe nabantu abathembele kugovernment kwinto yempesheni ngoba impesheni yesiyaphilisa umuntu kodwa not umuntu masekhula nomndeni wakhe bese uthi uzophila ngegrant. Igrant akuyona ongaphila njengefamily kodwa uyiphilisa ucishe umuntu oyedwa ababili. So not ukuthi uma usunefamily ngoba nathi siyaganwa nathi sinemndeni. So uma uhulumeni esithatha njengawonke umuntu ophila eSouth Africa kumele ahloniphe ilungelo lomuntu okhubazekile ngoba uma singxenye ukuvota lo hulumeni samkhetha intando yeningi ngo-1994 sasithi uzokhulula wonke umuntu ngoba nathi besicindezelekile singanakekile besikhohliwe abantu ababeliphethe ngaphambili. Siyacela ukukhuzeni lapha
ukuthi asisize njengondunankulu akhulume nongqongqoshe bakhe akhulume nama department akhulume nomeya laba bakhona futhi ukuthi abangathi uma besiyintuthuko emakhaya bese beshiya umuntu okhubazekile ubalekile njengawo wonke umuntu ingakho sithi asifuni mhlawumbe sihambe siyongena emgwaqweni silwela amalungelo ethu kanti uhulumeni uyawu-understand akumthetho sisekelo ukuthi wonke umuntu akaphathwe ngendlela efanayo njengawo wonke umuntu so manje siyibona kodwa kulo hulumeni ethi noma esinakekele kodwa akwenelisekile ngoba uma sithi sikhuluma ngama-numbers nje abantu abahlomulayo endlini even la ngisuka khona kwaSokhulu akukho muntu sayifaka icela hayi ngoba singabhalisanga sabhalisa kwafanele zakhiwe izindlu kwathiwa hayi ngeke zakhiwe ngoba uhulumeni akayiplanelanga ukuthi uma kukhona umuntu ohamba nge-wheelchair ngoba indlu yomuntu ohamba nge-wheelchair emsakazi angikusho iqiniso lokho ungayikhanda indlu ngeplan ejwayelekile kodwa uma usukhandela umuntu okhubazekile kufuneka kube nama-management acishe iminyango ukuthi iy'tebhiso singabikho indawo esizozikhuluma bazama ukuphula nje ulimi kulo 5 years siyazi ukuthi ubuye elinye lamakhansela abekhona phakathi komfolozi mhlawumbe ikuphi okwenzile ukuzama ukuthi kuthuthuke abantu abakhubazekile ngaphandle ukuthi uxhumane nomasipala kodwa uxhumana neminye iminyango efana nomnyango oholo wena umama noNhlanhla Khoza uwezo lo bhekelele ezenhlalakahle mfowethu kuningi esikwazile ukuxhumana nongqongqoshe laphana okulekelela umuntu okhubazekile ingakho mhlawumbe ngizolinganisa ngithi nje eWard 4 enkosini kaSokhulu ikhona indlu esaze mhlawumbe salwa sakwazi ukuyithola umuntu okhubazekile wakwazi ukuyithola kwakungokuqala futhi nakhona lokho ngoba ziqhamuka lezi zindlu zingabavumeli ukuthi zithole umuntu okhubazekile qhamuka sesengathi nje ezabantu abathile umuntu okhubazekile bese sala ngaphandle kufanele uzulwe njengoba ngizokhuluma nje lapha emsakazweni ngizama angilwiki namhlanje ngikhuleka kubaphathiswa ukuthi hayi sicela udaba lomuntu okhubazekile belibuke leduze ngoba ngikhuluma nje zolo lokhu nje kade sikhuluma indaba yomnyango wezomnotho ukuthi abantu abakhubazekile bakhona abaney'nkampani mfethu abayirejistile iy'nkampani zabo kodwa mosuthi lo 5% osho uhulumeni utholwa wobani abawutholayo sibona ungathola umuntu okhubazekile ngoba uhulumeni ngabe mhlawumbe uyasitshela manje sibalo ukuthi zingaki iy'nkampani mhlawumbe cishe akathi nazi mhlawumbe abantu esebengomillionaire ngoba siyafuna ukubabona abantu abakhubazekile nabo ishintshe impilo yabo nemindeni yabo bebe abantu nabo abangaphili ngokucela hambe beme emgwaqweni konke lokho sasikulwa njalo before ungashawu 1994 sikulo ukuthi asibuka umuntu omnyama ehlelwe isithunzi ngoba ngisho emadrobheni amakhulu koThekwini koMaritzburg ngisho lapha empangeni uqobo eRichards Bay bebekhona abantu abahamba becela emgwaqweni bekhangeza imali lento iyamehlisa umuntu iyehlisa ngisho isithunzi kahulumeni ukuthi ma eSouth Africa sekhona umuntu hambe khangeza ehambe ekholeka imali lento iyayilula ngoba thina njengabantu asebekhubazekile esikade sihamba kulomkhakha sikhuleka ukuthi asiyimele siyiphilele ngaleko ukuhamba sicela ngoba ukucela kuyamehlisa umuntu isithunzi futhi mangase ngikutshela iqiniso umsakazi thina makuthiwa December 3 basigcwala i-stadium uhulumeni uyazindunankulu esifundazwe kwaZulu Natal gcwala i-stadium lonke uhlobo lomuntu okhubazekile kodwa manje sifike lapha sidla amalayisi kulalo mahhotela le mali ngabe isiza abantu kuma-project noma isiza abantu abakhubazekile mhlawumbe bebalekelele kuma-project abo noma ey'ntweni abayisungela bona ikwazi ukuthi bese kuyokhokhelwa amahhotela sibuye laphana sidlile sisuti okosuku olulodwa kanti nami uhulumeni usenza silapha emakhaya sikhande lento oxosha indlala ngoba abantu abakhubazekile emsazi bavuka belale nje ukulala empilweni yakho kuyagulisa akumele ukuthi ulale njalo ngoba kufanele nawe umuntu okhubazekile bakhona bakwazi ukuyiwokhela kancane beyiqhugela bakhona bakwazi ukuthi mhlawumbe behambe ngama-wheelchair ngoba akusho ukuthi umsazi uma ukhubazekile uyagula yebo nje bangilapha umsazi akuhlungu ndawo uyabo so ngiphila njengawe nje kodwa ingakho ngithi-ke uhulumeni wakithi akasi-understand ukuthi asingakhulunyelwa umuntu ongakhubazekile asingamelwa umuntu ongakhubazekile ngisho kwangqongqoshe ngelinye uhulumeni ufuneka abheke akungaphula abakhuzele bonke ngabafundile uhulumeni akasibheke siyazi ukuthi uhulumeni ngene ngokwamakhono nangokufunda kodwa not ukuthi abantu abakhuzeleke ngishaya ikhwele futhi ngisho zonke iy'nhlangano ey'khona eSouth Africa ukuthi azingasithandi uma kuyovotwa azisithande ngoba nathi sifumele ukuthi uma kuthiwa umuntu uyadeploya njengoba ngangideploye ngo-2016 angisho ngodeploya njalo kodwa ngiyafisa ukuthi wonke umuntu
emhlatuze bedeploy abantu enkandla bedeploy abantu bekwazi ukuphila abantu nabo ngoba uyabona mase siyefana sibandlulana ayikho into ehlule ukwenza umuntu okhubazekile njengomuntu sifana wonke umuntu siyaphila nje ukuphula nje ulimo mhlawumbe futhi ukubheka nje umbuzo wethu wokugcina singawubheka ezinhlangano semfulozi imapha business enawo ungazuthi ungayiqhenya ngawo enikwazile ukuthi nibafundise abantu abakhubazekile ukugcina nale gama leli ukuthi niphila nokhubazeka abanye bathi no nikhubazekile mhlambe nje sokugoqa nje ubheka lo mbuzo sengoqa mfowethu angifuni ukuqamba manga iminyango le yezokuthuthukiswa kwemphakathi mhlambe uma ukhuluma ngomuntu okhubazekile abakuthathi njengomuntu ophilayo bathatha ngathi nje umuntu ogulayo ufuneke alale endlini avukadle alale avukadle kanti sinabantu thina lapha abakhubazekile abakwazi ukuvuka ekseni uma kufanele beyophakela izinkukhu ewokweni lapha nje ward 8 kune project lapha ward 8 noma yamushakala isimusho mhlawumbe abantu bakithi abayiziganga abayizigebengu somtshontshwa lezo nguku kodwa iqiniso ukuthi ikhona iproject lapha yake yakhona eward 8 namanje ingcenye zakho ezikhona kodwa sicela uhulumeni ngosemfuluzi kamasipala semfuluzi eMbonambi nomeya uBhengu lapha nje uyena usengenile nemanager khona uGamede ukuthi cha siyacela besondele lapha esihleli khona abaphume ema-ofisini abantu abangahlala ema-ofisini bevula ama-account abaphume abantu badinga ukuthuthukiswa abantu balambile abantu badinga ukusizwa kodwa asikwazi phela ukusizwa abantu abathi bengene besenzela umphakathi bephendule bebezikhulu bamzama ngenxa yesikhathi ngizocela uphendule umbuzo wokugcina ngabe niphila nokhubazeka noma mfowethu angikusho lokhu thina njengenhlangano sonke khingcetshwayo province yaKwaZulu Natal leyo kuphila nento ethile engathi eceleni kwethu asiphili nokukhubazeka sikhubazekile nje ngoba ngelapha nje ngumuntu omele abantu abakhubazekile not siphila ngoba lento yokuphila ngathi manje khona into enye esiyibelethile asibelethanga umuntu omsakazi siyabonga Mbukeli we-KZN.TV uyena lo ubaba uNzama osuka ngaphansi umfolozi kwenhlangano abakhubazekile exoxa kabanzi ngezinkinga ababhekene nazo ikakhulukazi ebhekise kuyena uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal ukuthi nabo banikezwe ithuba ekutheni bakwazi ukuyithuthukuza kwezamabhizinisi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo u14.52 kuyidola laseMelika, libe ngu19.20 kupondo waseBrithani, libe ngu16.01 maliqhathaniswa neeuro yase-Europe. Intengo yegolide eme $1,958.68 i-ounce. Uthi intengo kawelo ngahluziwe yona ibe $119.03 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Imbiko yakamuva iveza ukuthi ijazi seligcwale umoya kulowo bengumqeqeshi weqembu loSuthu olumabhesha nkoninyowane kuhlazana umabona bulawe uBenny McCarthy. uMcCarthy wazakhela udumo kubafana bafana ke ujoyine kuSuthu ngozibandlela wangonyaka ka2020 wahola leli qembu laphetha ke isizini lisendaweni yesibili. Ake sibheke isimo sezulu. Inkosi mayivumile sophinde sibonane futhi ngokuzayo.